Ngithanda ukuthatha leli thuba uMr Shabangu lo ofonayo from Newcastle. Ngiyathanda kakhulu ukusho ukuthi ke ngiyilunga lomkhonto wesizwe in good standing. Ngifisa ukuba mfishane ukuchaza nje lento engiyibona ukuthi siyayidinga ukuyichaza. Lana simenyiwe, there is an invitation ekhisho ubaba uNcamalala. Siyamazi sonke ubaba uNcamalala wasebenza kahle kakhulu president. iANC eyazama yonke indlela ukuvala noma ukufihla izinto azenzile. Siyakhumbula ukuthi ama universities awu3 wawakhanda kodwa imedia yasifihlela. Siyakhumbula futhi ukuthi ke ama dam wawakha ukuze abantu bezothola amanzi. Siyakhumbula ukuthi uNcamalala wakhipha umshanguzo ukuthi abantu ababebhuqabhuqwa isifo sengculaza ababeshona. Niyakhumbula ngale minyaka sasincwaba every single day. Sasincwaba even during the week ngesizathu sokuthi ke abantu babeshona. Ngaleso sikhathi ke kwakuphethe uThabo Mbeki, abantu babeshona bephela encengwa ukuthi ke Thabo Mbeki signikezile i2/3 majority. uThabo Mbeki is the only president in South Africa under democracy who was lucky enough to get a 2/3 majority, but he did not want to do anything to change the constitution to favor the African child. So wa refuse uThabo Mbeki to release umshanguzo noma to release izinto ezazokwenza ukuthi abantu baphile isikhathi eside ku controleke igciwane. So siyazi ke ukuthi uNcamalala umethatha over wabeke eseqala nje ngayo nje leyo yokusiza noma ukunakekela abantu bakhe, wabanikeza umshanguzo. Namanje asisangcwabe, akasekho umuntu obulawa ingculaza, abantu bayaphila bonke ba fresh, bayasebenza, abantu bajabule. So uNcamalala lezi zinto azenza zonke kuyatholakala ukuthi wazizisa ukuthi ke uthanda abantu. So umkhonto ke siyacela sinezinto ke ubaba uNcamalala asitshene zona ukuthi ke kufanele zenzeke kulelizwe. I project esinayo inkulu kakhulu. I would love to say that this project that we are having eqala ubaba uNcamalala izokapakela nakumanye ama African countries. Africa as a whole is going to be free, is going to be free from colonization. Ngoba njengamanje we are still having a problem. So ne project ke ehlukene igaba ezintathu inama phases ayi3. We've got 3 phases kufanele swa execute. So phase number 1 lilo esikuwo njengamanje. Phase number 1 uthi sinxusha noma sicela bonke abantu base South Africa somkhonto wesizwe ukuthi bavotele umkhonto wesizwe nge29 zika May. Why sisho njalo? Sithi ke ingoba sifuna i2/3 majority. Loyo phase 1 simema ke bonke abantu, simema ama graduates, simema abantu abangasebenzi, simema ama securities, simema abantu abasebenza enkampanini, simema odokotela, simema abameli, simema abantu bamabandla onke, simema even simema amakhosi, simema befundisi, simema nje wonke umuntu wase South Africa. Siyazi ukuthi ke njoba sinamaqembu amaningi kangaka sihlukene nje, asihlukene ngoba sithanda. Sometimes sihlukaniswa ukuthi asiboni ngaselinye number 1, number 2 sihlukaniswa nayi babelungu. Abelungu abafuni sibe united because once aba united bayazi ukuthi sizobanqoba. So njengamanje ke sicela ngisho kuma political parties, abantu abavotela oEFF, abantu abavotela oDA, abantu abavotela oANC, abantu abavotela oIFP, abantu abavotela nje na wonke lamanye amaqembu owaziyo. Sithi ke njengamanje ke njoba nje siwumndeni, ubundeni kithi sibuthola ngokuthi sinebala elinsundu. We are all being undermined by other races. So siwumndeni. So uma siwumndeni sometimes ekenzeka singaboni ngasolinye, and then ingakho ke sikumaqembu ahlukahlukene. But ke uma ngabe sesihlaselwa isitha noma umndeni noma ngabe kuthiwa uzwani, kodwa mangabe sekhona i1 enemy ebahlaselayo, baye basukume bonke bathathe imkhonto bese bebhekana nesitha. So iSouth Africa ke ifike kulelo zinga whereby kufanele sithathe umkhonto sibhekane nesitha. Siyazi sonke ukuthi ke the white monopoly capital has bought uCyril Ramaphosa. He is not a president. In fact, he bought the presidency. Siyazi sonke lapha eNazareth abantu banikezwe imali wathenga ubuholi bobu president within the ANC obamholela ukuthi abe president yezwe. uCyril Ramaphosa is not the president of the ANC. iANC isiphelile, kukhona iRamaphosa party, and then bese ukuthi ke akasiyo futhi president yase South Africa because ke akanalo uthando labantu.
angeke uthi uyabathanda abantu bagubhela imgodi ubajijele nge-COVID-19 bese ke ubanikeza ubaphoqa ukuthi abathathe i-vaccination engakathestwa ubabulala abantu abafe nje nge-vaccination nange-existence of i-COVID-19 they are above 15 million. So we cannot afford to have a person in power ongabathanda abantu. Simbonile uRamaphosa etholakala nemali engange ama-billions of dollars akazange aboshwe. uRamaphosa noma ngathi udubula umuntu kubuka bonke abantu, he will not be arrested because abantu abasemandleni they know ukuthi this guy is our puppet and he is protecting our interest as white people. So siwumkhonto wesizwe ke sithi ke sicela ke manje sihlanganeni singabantu abamnyama sonke, asisho ukuthi iphuma eqembini lakho but sithi sicela ivote lakho. Wonke umuntu ugogo umkhulu ubaba umama ingane ezina 18 othisha asivoteleni MK, asivoteleni MK party eqalwe obaba uNcamalala no baba uKhumalo. Leli qembu leli ke nazi ke izinto elizozenza ngizozenza nje zibe few sinama phases ayi3 kufanele sithole i2/3 majority, that is phase 1. So siphumileke siphuma umkhankaso for us to be able to get ilokhu njani u2/3 majority, siqede sicomplete uphase 1 wethu uzophela ngezi29 zika May basiphuma nje uyovota, bese singena kuphase 2. Basingena kwiphase 2 ila khona sesithatha iphepha eliyi-constitution silibeka phambi kwethu silibheka ukuthi yini le constitution which was recommended by the people base-Europe, which was recommended by our enemies ama-members e-NATO ukuthi i-South Africa has got the best constitution ever, ukuthi yini